INkampani yogwayi iBritish American Tobacco SA iphosele uHulumeni inselele enkantolo ngesinqumo sokwelula ukuvalwa kokuthengiswa kogwayi esigabeni sesithathu selockdown esiqala ngoMsombuluko. Lesinyathelo somthetho sesekwa ngabakhiqizi, abahweba ngogwayi kanye neziNhlangano zabawubhemayo. LeNkampani ithi ukuvalwa kokuthengiswa kogwayi kwandisa ukuhweba ngawo okungekho emthethweni nokushaya kakhulu ke isikhungo esiqoqa intela iSABC kanye nabakhiqizi bawo ugwayi. The sale of tobacco products will remain prohibited in Alert Level 3 due to the health risks associated with smoking. Lesi simemezelo esenziwa umengameli siwumqansa embonini edayisa ugwayi. INkampani iBritish American Tobacco SA inikile enkantolo ngelithi ukuvalwa kokuthengiswa kogwayi kwenza ukuthi senyuke isibalo sabawudayisa ngokungemthetho nokubeka engcupheni indathane yemisebenzi. Iqhuba ithi ukuvalwa kokuthengiswa kogwayi kudla uHulumeni imali ebalelwa ezigidini ezingama-35 zamarandi ngosuku. BATSA has made every effort to constructively engage with government since the ban came into force, including making detailed submissions along with other interested parties to various ministers as well as to the presidency. Enye inhlangano ephikisana nalokhu iTobacco Transformation Alliance isinxuse ukuthi ke kuphenywe ngeinsolo zokuthi kunabanye osombusazwe abasezikhundleni eziphezulu abasebenzisana nalabo abathengisa ugwayi ngokungemthetho.